Ayike sengibuyile madoda namhlanje ngizokhuluma ngo Dr Makhosi Khoza yeah thiwa ngifaka uDoctor mangikhuluma thiwa ngifaka uDoctor ngithi Dr Makhosi Khoza ukuthi why kumele ngifake uDoctor ke hayi ngeke ngize ngichaze kodwa kuthiwa ngithi angingathi ngoMakhosi Khoza angimfake lo Doctor ngithi ngo Dr Makhosi Khoza lo oyipolitician so sengibuyileke ngizokhuluma ngaye namhlanje lokuthiwa uthwala ngabantu bakubo ngeke zidlala abantu emhlabeni ke ngizogeqa amagula wena onyanya ofokofo uma ukuthi awungazi mina igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka udakwe yini ingqwele ebhoqabhoqimiza abafokazana ngothololo ngabetshise ethuluza ngihambi nalo kulifice entsimini uxakile kusazoshuba kusangezeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadugwadwa ayigolule ngumfoka makhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ngasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphupho uzikutshana bephupha ngathini mina bathini bona kunjani makunje kukude la kusayiwa khona wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha sengikhona ke njengamanje nangizokhuluma ngudaba olushube kakhulu ngizokhuluma ngento ukuthi ngicacisela iningizimu Afrika waphela mangabe kuthiwa ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana ayikho into engakhuluma ngayo lento engizokhuluma ngayo yiyo makuukuthi awufuna ukuyikholwa fokofo wayiwena ngizokhuluma ngo Dr Makhosi Khoza namhlanje uDr Makhosi Khoza ayikho into baba engakhulunywa ngayo la kuma social media mase kuvela ngithule ngibe ngihambile ngibonile ngisenzile kuyimina onedamu kuyimina one holy mountain kuyimina ogobela wakhe kunguNkulunkulu kuyimina okhuluma amaqiniso njengoba enjalo lokho engizokukhuluma lana ke cha ngizokumela ke shem wena onyanya fokofo ungibopha mawuthanda vele kade zazingizama izinyoni zingibophela amaqiniso yoba ungaqali nawo ukungibopha fokofo ngizokhuluma ngoMakhosi Khoza ke namhlanje sokhuluma ngaye wena ojahile noledathi encane yeke ivideo nje ngikhulume ngiqede mase ngiqedile bese kuyima uyibuka sengi-uploadile uma ngabe uyibuka sengi-uploadile uzokwazi nokufosforwarda makhona la ujahe khona uzofosforwarda ungiqale la sengikhuluma ngayo ungaloko ukuthi kumina hey kanti uqala nini ukukhuluma ngayo ngoba una data mfethu yeke ivideo nje yeka abanama data abangibuke ngi-live banama data ngikwazi nokubaphendula bezwe njengosindi amahle kheswa ngithi wo la masindi la ukhona athi ngithi my favorite ngithi wo la masindi napho Thulani Mdletshe thula utbani Thulani Mdletshe is watching I can see you through another hole lapho Thulani Mdletshe sifuna into enje napho Morris Ndlovu uthi bazalwane siyaphezulu nanja uthabani TPD Khumalo uthi I'm watching my king yo somebody is watching nanje umzi ndaba ezitha yabo sifuna into enje la ke thina omshoza magwaza bayabuka nje nampa yana omelitha Mukubek uthi ngithi my prophet aw my son ngizokhuluma ngo Dr Makhosi Khoza uyabona ke ngimcheke nginikithuba ngangena esigodlweni esila nginesigodlo esila enumber 44 Rocky Ridge bayasazi ngamubheka ngaphinda ngaba sesigodlweni esilapha edamini ngoba ngimninge edamini lezi insuku ngoba already silungiselela umhla ka14 October njengoba kunengqungquthela endibe ngilanda umakhanda futhi ngoba khona kade kumele bakhoriyelwe abaqhamuka kude abakude abangakwazi ukuza ebekade kumele ngibakhoriyele ngabalanda umakhanda edamini kade kukhoriwa namhlanje uma ungawuthola ngowakho uzowuthola nje probably kusasa or the next day so bengilapha ngase ngithatha ithuba ngathi akawuthi sigodlweni esilapha edamini ngibheke uDr Makhosi Khoza hayi ngambheka hayi ngiyamthola futhi manje ngibheka uDr Makhosi Khoza hayi ngiyamthola futhi sengishola ukuthi ke mfethu uma uyimpintshi yakhe hayi mdonse khona thina manje ngiyamthola futhi esigodlweni ngaphinda ngeza enumber 44 Rocky Ridge ngambheka uDr Makhosi Khoza ngamthola futhi yabona ngaphinda ngabheka umndeni wakhe ngawuthola umndeni wakhe ngamthola futhi
ngaphinda ngabheka ukuthi obani eseke bashona emndenini lapha ngathola ukuthi yes bakhona eseke badlula emhlabeni. Ngathi ayike sengizokhuluma ke manje. Hayi madoda kukhuluma impatha. Khuluma impatha. Akhuluma impatha. Udaba serious lolu futhi sensitive alimfuna umuntu ojahile nole data nawe futhi ungangitathazelisi uzongibhedise la ngigcine ngikhuluma into engashiwo ngesigodlweni sengijabulisa wena angizojabulisa wena mina gcwala ngakufakela ndoda gcwala ngakufakela ke mina ke angizojabulisa wena mina ngizokhuluma into enjengoba injalo ngoDr Makhosi Khoza ngizoyikhuluma angizili nje. Angizilish. Ake ngiphele still water lapha. Angizilish. Ngizoganga. 1 angiqale kanje le ndaba ukuze uyithole kahle nawe lapho ukhona ekhaya. 1 uDr Makhosi Khoza. Yes, ngiyavuma. Ngiyavuma. Akafani nabanye abantu abasemndenini wakhe. Akafani nabanye abantu. Into eyenzekile neyenzakalayo uDr Makhosi Khoza into eyenzeka kuyena uthathe uhambo lwezepolitiki. Uma efika noma esehambweni lezepolitiki uDr Makhosi Khoza athathe izinto zakhe zonke ngenhliziyo. uDr Makhosi Khoza aze agcine engahloniphi noma disrespecta amanye amaqabane. Vele ke kuseyingxenye yokudlala ipolitiki ukukhuluma nje noma kanjani ungamnandaba namuntu mawuthi ngiyaphambili irregardless ukuthi uthini irregardless ukuthi ubani. Ngenkathi yenza leyo nto uMakhosi Khoza umuntu wesifazane kanti khona amandla angenawo awani awubhekana nolunye uhlobo lwabantu elekwipolitiki. Wathinta abantu abakwipolitiki kanti uthinta abantu abanzima kakhulu. Uthinta abantu abanzima kakhulu. Basebenzani abantu abanzima? Kunabantu ipolitiki abanzima abangekho ezigabeni zokusebenzisa le mithi le yasemalokishini nale mithi le. Kunabantu abapolitiki bafethu nami lento ngiyibone njobe ngisesigodlweni. Kunabantu abapolitiki bafethu abasebenza ngezilwane ngqongqongqongqo ezihamba ngeenyawo. Kunabantu abapolitiki abanezilwane ezibaxolikelayo lapha politiki. So uMakhosi Khoza wathinta lolu hlobo lwabantu elipolitiki olunezilwane elisa understandana nelwane zalo. Walithinta uMakhosi Khoza. Uthele ngabe lithinta kwasekusuka izilwane zalabantu abapolitiki abathintile ayo yedwa ayababili. Lalela mawuthi politiki kuyathakathwa unamanga kuthakathwa. Kunabantu abanezilwane ngqongqo ngibabonile futhi ngiyabazi ubani banezilwane ngqongqo lapha politiki. Kwasuka izilwane zalabantu zenzani zam-attacker uDr Makhosi Khoza. Mazim-attacker senginesikhashanya ke lokho akuyona into yalisiye noma last year. Mangabe zim-attacker zam-attacker ukuthi as much as capable but noma yini akathi mayithinta ingabi ngalendlela afuna ngayo ushawa zilwane ngqo. Zithebe ngabe zimshaya lezi zilwane bezivala izinto zakhe ziphazamisa yena ziphazamisa nabantu abasondelene naye abamthandayo ziyavala. In fact bezimshaya ngestroke. Istroke esimshayayo yilesi esiqala ekhanda kushisa ikhanda kube ngathi ucabange kakhulu kube ngathi umqondo uyahamba mase ushawa istroke. Emva kwalokho mase uyashona bezimshaya ngaleyo ndlela. Ngenhlanhla ngoba naye uhlakaniphile wakwazi ukulwa ngendlela yakhe.
umehluko bengabelwa ulwa ngezinga elingaphansi kunalempi emshayayo. Zithema isuka lezimpi lezi ngoba ziyahluleka ukumshaya ngestroke. Zenzani zase zimqhatha nomndeni kanti vele benomndeni kwasekuqaleni abakakaze badonselana kahle. Zaqala zamqhatha nomndeni kwangabona ngasolini ngokuthi ushawa izinto zezepolitiki inhloso kumshaya mase zam expose. So lezi zilwane zabona ukuthi maye expose wamanye politician ngeke uze kusebenza, maye expose abangani bakhe ngeke kusebenza. Zase zenzani zase zisuka zayohlukumeza umndeni wakhe, hayi ukuthi zithunywa uMakhosi Khoza, cha, zisuka ziyohlukumeza umndeni. Muphi umndeni? Lo vele ongaziwani. Futhi manje ziqasha ngokuthi laba angatholani kahle emndenini azifike zishaye ngoba vele banama challenges. Ngenkathi zishaya bese beyathwebuleka laba basemndenini, ukuthwebuleka kwabo bese beyitshela ukuthi bashaywa uMakhosi Khoza. Kodwa ngithe mangimbheka akazi luthe ngokuthwala, akanaso ngisho esisodwa isilwane. Into ayenzayo naye mangabe zama ukuphebeza uyaphuma aye kuloya muntu amchazele okwenza kanje, ayenze yonke ingasebenza, abuya shiye phansi naye athi uzama ngale ndlela, abuya shiye phansi athi uzama ngokukholwa nakhona kungahambi ngendlela, abuya uyabamba. Asikho isilwana naso, akekho umuntu ekuthiwa umbulalile ngokuthwala, akazi nokuthi yini ukuthwala. Naye ukuthwala ukuzwa njengoba abanye bethi contact ukuthwala. Mawungahlala phansi umbuze yini ukuthwala, akazi fokhona. Pho lezi inkinga ezikhona emndenini wakhe yini? Yingoba vele abantu basemndenini wakhe banjani, akakaze kuqhunywane. Zimhambela kahle izinto uMakhosi noma zimhambela kabi, akukaze kuqhunywane. Yini ngaqhunywana? Yingoba vele wonke imindeni inazi inkinga zakhona. Mawuvele wena ubuke kuphumelela, bona behola leyo madlana nalo madlana bayaye bakuzonde bathi khona into wenza ngayo, kanti into ebimphuphelelisa isibindi, into emshayile futhi uMakhosi Khoza isibindi. Isibindi sakhe simphumelelisile ngokuthi akanasilwane, ngokuthi akacommunicate nama spirits. Wangakwazi ukubona, wangakwazi ukutshelwa ukuthi msukele lo ungamsukeli kodwa lo, msukele lo ungamsukeli lo. Wagcina yena engabi nandaba namuntu. Ngisho bengaqhamuka uRamaphosa ngathi fusek kuyena, ngisho ngaqhamuka uZuma ngathi fusek kuyena, ngisho ngaqhamuka uNyaza ngathi anandaba naNyazi mina, ngisho ngaqhamuka uKingba angathi irastalani leli. Uyile nhlobo engakwazi ukubona ukuthi lo angidlale kodwa ngidlalele la, lo angidlale kodwa ngidlalele la. Angaya ngisho ngaqhamuka ngisho uMamkhize athi fusek kubona, ngaqhamuka umuntu engekho into emthayimisayo. Ethi uthwele ngabe zonke izinto zakhe ziyalawuleka, kodwa ngokuthi akathwele izinto zakhe athi uyazizama, athi uzama ngapha kuphazamiseke aye ngapha, bese kusebenza ukuthi umuntu onenkani futhi umuntu no connection, kodwa abanye o connection bakhe sebemjikele. Laba bomndeni bona bashawe yini? Bashawe unga-understand ukuthi njengoba ingane yethu noma wakwethu ebipolitiki unezithe eziningi zakapolitiki, asimsupporte. Benze njani? Bavele bangamsupporta, okunalokho bajabulisa izitha ngenkathi zilwa nokuthi akashayeke, nabo bafike bafaka usawoti esilondeni. Yilapho la ingene khona. Kodwa ngoba ukuthwala bobhuti bama bayihlobo zaMakhosi Khoza, mina angikaze ngimbone, angikaze ngikhulume naye, anginandaba, kodwa iqiniso lifuna ngilimele. Ninazi ihlobo zakhe izwani ngami, akakaza bhekane nesilwane kanje. Asikho isilwane akasithuma wathi hamba uyothatha igazi laloya ubuye umenze umhlabelo uzomsebenza kanje. Akayazi nokuthi yini leyo nto leyo.
akazi nokuthi yini yonto ukuthi mangabe kunje kuzoba nje umuntu mayisefile noma egulile noma edutshuliwe noma egwaziwe noma egingqike nemoto ukuphi umehluko akazi kwayonto wazi ukuthi umuntu mayeshoniwe nje uyangcwatha kuthiwe rest in peace. Rest in peace. Akakwazi ukuhlukanisa igazi lomuntu echitheke engozini yomgwaqo, igazi lomuntu ogwaziwe, igazi lomuntu odutshuliwe, igazi lomuntu ogulile, igazi lomuntu ovele wasakazeka phansi, akayazi yonke lento ukuthi yenzeka kanjani ngoba akathwele. Ufakazi nini enithi uthwele? Anikakaze nimbone nemkhovu, anikakaze nimbone egibele noma yini egitshelwayo, anikakaze nimfice enesidumbu somuntu kuthiwe nangu lo muntu ubulawe yilo ngoba lo uthwele ngalento. Ayikakazi ifika into ithi ngithunywe uMakhosi Khoza uthi angizonibulala. Ayikho into enjalo. Nibona izinkinga mase niba nembango yangaphakathi emndenini nomona wangaphakathi emndenini bese nenzenjani mase niyaconclude ukuthi makunje kushuthi kunje nitshelwa yimi akazifokhona ngendaba zamathwala futhi ngeke azazazi sezidlulile isikhathi ekade engazazi ngazo ubengaziswa yilabantu agcine exabana nabo abakuyihlangano ibona abane idea yokuthi mawufuna isilwane usithola kanjani singabonakali kanjani masisebenza singena kanjani makumele sikunqobele makumele uzivike iziko kanjani abanye abapolitiki abayaziyo leyonto kodwa yena abantu clueless manifuna simbalele abantu ngoba ngibabonile impela hayi cha bakhona kupolitiki baba bakhona baba ukuthi makuphalala igazi labanye ijabule bakhona impela kupolitiki mangafuna sibabale ngelinye ilanga khana ongicela nithi hayi king ake usho nginendlela engiyosho ngayo ngeke ngize ngifike la ngithi sibani nelwane akwenziwa njalo kodwa wenze njani kusetshenziswa amandla ewokuthi yonto yakhe ayibonakala. Uvezwa kanjalo umuntu ukuthi makuthiwa lo muntu nje kuvezwa amandla ukuthi leyonto yakhe ayibonakale emphakathini bese beyabuza ibonwe izingane ibonakale yenza umonakalo kube kwenziwa indlela ukuthi ayibonakale awuvumelekile ukuyisho ngoba mawuyisho vele usuke ezophika umnikazi wayo kodwa mayibonakala ukuthi nakhu lapha kungena amadoda amafushane nakhu lapha yana umuntu bengabezela uyafa nizibonile inyanga ezingazili utho ngokuthwala kodwa zamba zithi zifuna ukuthwala zigumba amathuna abantu zifuna ukufaka amabhathanathi nibabonile abantu ezibaholayo bebefaka kanjani kulapho usuke sewu-exposewa ubonile abanye bethi bafuna amandla okukhulisa amabandla kuvele uthi uyalanda awuzazi nokuthi ulandani ivele into usuyilandile ivele ilibulala ibandla ivele ikhipha abantu amehlo ebandleni lapho awakhiwa lapho uyahlehliswa ngoba abantu bazobaleka bebalekela ngoba bengafuni namehlo wabo. So njengoba ifamily ka Dr Makhosi Khoza ilwa kumele ingalwi ngoba iyasebenziseka ama bad spirit alwa no Makhosi Khoza. Inkinga ka Makhosi Khoza esimhlasele esinesikhathi imhlaseleke ukuvele akhulume noma kanjani ukuvele abe nolaka ukuhlulekwa ukusolva into kahle amicable uyena uvele nje yonke into ayenze at the same time naye afaka ukusabisa la ngangeni khona ukusabisa afuna ukusabisa afuna yingoba yindaba ezoyisabisela yena yingoba yikho into ezomsabisela okwazi ukuthi umuntu osabisayo ushoda ngento ezomsabisela kanti umuntu onento ezomsabisela yena akasabisi kepha nje uba nesibindi sokuma entweni ayishilo ngoba uyazi nginamandla engathembi ingakho nasemasontweni nabafundisi kuyakuthiwe ehlisa umoya ungalwi noma yinini baba bengabe umuntu engalwi kodwa umlwisa okwazi ukuthi khona amandla awathembile lo jahukulwa yena siqu sakhe okwazi ukuthi awekha amandla awathembile uyimpatha uyibhari uyinyoni uthembele kuyena ucathi into izela ngokugora lemhlabeni kanti wehlisa umoya ukuze unqobe noma yinini mawufuna unqoba wehlisa umoya ukuze unqobe noma yinini mawufuna ukuhlulwa ufuna ukuyilwela wena ngolaka lakho ukuze ube itarget bese uyashayeka ngisho noma ufuna unqoba amaphoyisa baba uwrong
ufuna uvela uzehlisa emaphoyiseni ayaphela elizokuhlukumeza uzehlisa kuboshwa lona kuthiwe ngoba ubengalwi nimhlukumezeleni kodwa ubeke wazama ukulwa lingeza noma yini iphoyisa lingahlakaza ngenhlamvu uqede likuphathisa isibhamu esingekho emthethweni esifike nalo iphoyisa libambise wena ngoba uzama ukulwa kodwa mawuzothawa bafowethu hayi bafowethu kulungile hayi ngiyazehlisa bafowethu kulungile ningangithatha ningifake evenini hayi evenini uyabhilitha uyozula imali ngoba ngisho noma ungaboshwa ozankosi kanje bakubophe uma ngabe uzothulela nje ngeke bakudle ozankosi la kodwa bazobhilitha abanye bengabe kadulwa bese bekubophile bese uyathula bavele banyane bakugaxe evenini iqede bayikhuphe iveni baba uhleli ngemuva uguquzela enkathi uguquzela bayakudla kozankosi lezandleni yingoba yindaba sebeyakugcwasela kanti mawungalwanga from the start right manje uMakhosi Khoza yena uvele into zakhe naye avela afuna ukuzilwa kanti uvuthiwe yena kumele akwazi ukubona ukuthi angingabi nalabantu because kune game abangayi understand angingabi nalabantu ngoba kunezitha zami abangayi understand ongenani let me keep them at a distance yena ufuna ioperate kanjalo kuthi noma befuna ukumlwisa bakubo kodwa bangabi nayo into ephathekayo abazomlwisa ngayo ayimele nje eceleni bese idlalela umdlalo wakhe wepolitiki ungqubuze naye ungqubuze izingqubuzane izidudulane izithakathane izinyisane kube nje inamba yami 0798130260 14 October awusuka le madoda umhlaba uyanyakaza ngitholakala la kunamba 44 Okirich Road ngolosithathu nangomgqibelo into emnandi abantu sebeyizwile le number 44 Okirich Road losithathu ngomgqibelo mawufuna umakanakhanda ukude ngoba siyanqoba manje ngiyakwazi ukukhoriyela mawuseduze fika khona e44 Okirich Road noma nje kwi-Google Map uthi King Bhakanzama sidila nezinto eziqhayi umakanakhanda yiwo engikwazi ukulwa ngawo positive lezimpi lezi zoMakhosi Khoza ngayinqoba ngomakanakhanda owodwa yonke lempi mina ngivele ngiyinyise akona ngishiphi ngoba akathwele badashem akanazi kodwa naye kade zama ukuya kulo kuthi uhambe uyogeza kuthi wothathi imbuzi uyenze kanjena uhamba uthathi inkukhu zihlangane nje uzenze kanjena ukade eyalelwa abantu abangaphansi kwakhe abangazifokhona uyabona kodwa at least ke idlozi lakhe ke ehamba naye ilona ke elimgcina la ukuze angashawa istroke nani bafethu bengithi angithinta leyo ngoba indaba ephuthumayo bengeke nginganitsheli ukuthi kwenzakalani ekuthiwa bebabulala hayi bengizosho bayishawela izinkinga zabo nabo bese besebenziseka impi elwa no Dr Makhosi Khoza ibisingena ngabo ngoba vele bantekenteke banezinkinga zabo and ayiqali manje indaba yomndeni kaDr Makhosi Khoza isinesikhashana impela engadonselwana and inesikhashana futhi befisa ukumexpose noma ingani njengoba sekuzokafika la so ngiyacela behlisa umoya bambisanani konke kuzonqotshwa yena behlisa umoya uDr Makhosi Khoza abe away ukuze izinto zingakwazi ubasebenzisa papa yini ngiyabonga kakhulu.